And ngiyazi ukuthi ethandweni lethu akubanga kahle. Ngithandane nomuntu wesilisa and lo muntu wesilisa izinto azenzayo angiyithandi. Lokho kwangenza ukuthi ngibuyele kuwena. Manje ngiyacela ukuthi sibuyelane. Iziphi lezo zinto lezi eseyikwenza ukuthi ucabanga ukusishintsha ngendlela ushintsha ngayo? Lapha endlini uletha amantombazane, lana namantombazane. Afike namantombazane kubhengwe kuze kuse mina leyo nto angiyithandi. Ngiyakuzwa nje. Ngicabange la kusona isinqumo engingase ngisheshe ngisithathe. Ngoba njengoba usodlule komunye umuntu owumuntu wesilisa futhi kunzima kakhulu. Kuningi ukugula la eminyango nami angifuni ukuyithola senginey'nkinga. Ngiyanibingelela nonke ababukeli be-Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. Igama lami nguStufuza Dlangamandla Zulu. So i-guest yami njengoba ila today kuqonda ukuthi kukhona lo muntu asafisa ukuthi abuyelane naye, asamthanda kakhulu ngenhliziyo yakhe, so engakho la. So sichazela kabanzi-ke la behlangana khona nala bexabana khona beze bekhetha ukuhlukana njengoba esela today ifisa sibaphinde babuyelane. So-ke asike sizwe ingabe usiphatheleni. Sabona kunjani? Yebo sawona. Alright. Siyaphila. Ngiyaphila nami. Uma bani? Ngomavilakazi. Uyivila nawe? Hayi no. Ngiyadlala. Ubuya kuphi ukuhlala? Ngibuya eShongweni Dam. Entshongweni? Yes. Yini mase eShongweni Dam? Cha, kuhlukene. Kuhlukene? iShongweni neNtshongweni. Nentshongweni. Oh, okay, wena waseShongweni. So ukhulele khona ke vele? Alright. So ngicela ungiqale la nihlangana khona ke no ex muntu wakho bekuwumuphi unyaka nihlangane kanjani? Sahlangana ngonyaka u-2020. Sahlangana eBeach. Okay. Yeah, wafika nje wangishela uYithomi. Oh, intombazane? Oh, okay. Yeah, ngathi nje ngimbona wangichaza. Yabo kwayi leyo nto besathandana. So kahle kahle vele umuntu obuthandana namantombazane wena? Oh, okay. Manje awuchaze nibonana kanjani ukuthi okay le ntombazane le mengiyishela izongiqoma ngesimanga sokuthi vele naye ethanda amantombazane. Nibonana kanjani? Because amantombazane sonke siyafana. And abanye bethu babuthanda abantu besilisa. So nina nikhethana kanjani? Cha, yabo nje indlela abukeka ngayo kungathi umuntu wesilisa. Okay. And ngiyamthanda kakhulu. Okay. Yeah. So umndeni wakho ke mhlawumbe ngabe uzizwa kanjani ukuthi wena udlalela enye team le abayi-expectile bona? Kwaba khona lokho ukuthi ayabahambiselana lento engiyenzayo. Baze bajwayela ke because phela ngiyamthanda. Oh, and ngeke uzishintshe into enjalo. All right. So bekuphethe kanjani ke i-relationship yenu isanda kuqala? Ube right kakhulu nganoma mhlawumbe ngoba ade sisanda kuthandana yini. Kodwa ube right nje. Okay. Imaphi mhlambe insuku mhlambe eziserious noma ezibaleke kakhulu kubudlelwane benu oyikhumbulayo? Abo eqala ungishela. Wathi ufuna ungikhipha. Okay. Yeah, sahamba sayehotela, sabhuka. Kwa right yonke into. Okay. Emva kwalokho wathi sihambe seBeach la sabonana khona. Hayi sahamba kwa right futhi nakhona. So mangase mhlambe ngalezi ikhathi uthola usikade nindawonye nikhiphile nibona ubuso obusha, mhlambe uthola ukuthi bakhona nje labo ogeli bazolokho beyisondeza eduze kwakhe. Beyokwenzalani kuwena ngaso sikhathi? Yo, aish. Ay ngeke ngizobabamba ngezandla. Ngeke phela umuntu wami lo. Manje nahlukaniswa yini? Yini yangena phakathi kwenu? Yabo into yangena phakathi kwethu ukuthi imina engaba wrong. Ngahamba ngaya kumuntu wesilisa. How? Abanga. Ulandeni manje lapho ngoba phela unaye wena uperson wakho othi wena. Ilento yokuthanda izinto nje. Okay. Yabo ngashona kumuntu wesilisa, hayi umuntu wesilisa wangigila. Hayi ngeke. Indlela zakhe azenzayo angithandi.
Oh, so nahlukana-ke nomlisa loyo. Ya, sahlukana ingakho ngizofuna ama-love back. Manje yena wakubamba yini ukuthi usuthandana nomuntu wesilisa noma watshelwa kuwena kusakusha futhi lokho okwenza nomlisa? Imina engamtshela. Wamtshela ukuthi mangisuthi ufuna ukuhlukana naye. Hawu, umhethelani manje omunye umuntu? Hayi ngeke, iy'ndlela zakhe azenzayo. Lala namantombazane, ngazamithise la, ngibe ney'ngane ey'ningi, ngizowenza njani mina? Ngcono ngihambe ngiye kumuntu wesifazane, ngazi kahle ukuthi ngeke azamithise yena. Okay. Ngithi ngimlande khona uzokwazi ukuthi ukhulumisane naye. Okay. Alright, babuke lapha emakhaya, ngiyafisa ukuthi nginazise ukuthi kunama-classes okufundela ukwenza izinzipho. So ngenzeka ukuthi uhlele ekhaya, awukho matasa nalutho, awukho busy. So ungeza uzoyifundela nawe ukwenza izinzipho. It's only 7 days and ku 3.5. So kulo 3.5 uthola i-kit mahala masazoqala uzofunda nawe ukwenza izinzipho. Silana-ke eDurban and mawuphuma usuku lokugcina ngci uthola isitifiketi sakho esithi wena esobe sitshengisa ukuthi uyakhona ukwenza amanzipho. Ngiyabonga. Siphinde sinamukele futhi babukeli bayo Black Life TV kuhlelo esibiza ngokuthi i-Love Back. So i-guest yethu ivumile ukuthi sijoyine and nginethemba lokuthi sizokhona ukuthi silwine futhi lolu thando. Sabona kunjani? Ngiyaphila nami. Ngicela ubuze Sibongo, wabe Sibongo? NgokaNgcobo. WaNgcobo. Usesenhleli naye mazi? Ngiyamazi. Umazela kuphi? Sasekudlane nina naye. Dala. Dala impela. Oh, okay. Manje naqhathwa yini? Kwenzakalani? Yini yadala ukuthi umunye ehamba indlela yakhe nomunye ehambe yakhe? Engakusho nje ukuthi cha nami nganginako ukuhlupha. Nganginako ukuhlupha. Ngangihambe ngidlula ngendlela ekhona kodwa. Okay. Ayi naye wagcina shuthi sefika la eKhathala khona. Oh. Wayesekhetha ukuthi ke yena ayoba nobunye ubulili. Okay. Yeah. And wakuphatha kanjani lokho? Ayi kona ungiphathanga kahle ngoba phela ngangimthanda impela. Ngangimthanda impela ayi kodwa ngesimo ke sokuthi naye wabeka kwamele ukuthi ngigcine ngamkelile isinqumo sakhe. So mawuzwa igama lohlelo lithi Love Back and ubiziwe and jiki umuntu okubizile boom du zoom boom nangu and ovela ukade umthandile vele kwenzakalani emqondweni wakho? Kuningi sisoma ngeke ngiqamba amanga ngoba uyabona mawusuyitshena ukuthi usudlulile usuke usudlulile usuke ungayidingi ezokubuyisela usungasayidingi ezokubuyisela emuva kodwa ngoba inhliziyo iqoki iba njalo nje. So mase kuthiwa uzocela uthando futhi ungamvumela or umbuzo wami nje ukuthi usebuyiswa yini? Oh, okay. Okay, ngiyakuzwa. So ngiyacela umnikezeke isikhathi sakho umlaleli usikahle kahle ubizile ngayo. Ngiyabonga. Ngicela ukuthi ukhulumisane naye. Sawubona. Ngiyaphila. Njengoba ngize la ngizofuna i-love back kuwena. And ngiyazi ukuthi ethandweni lethu akubanga kahle. Ngithandane nomuntu wesilisa and lo muntu wesilisa izinto azenzayo angiyithandi. Lokho kwangenza ukuthi ngibuyele kuwena. Manje ngiyacela ukuthi sibuyelane. Iziphi lezo zinto lezi eseyikwenza ukuthi ucabanga ukusishintsha kangendlela ushintsha ngayo? Lapha endlini uletha amantombazane, lana namantombazane. Afike namantombazane kubhengwe kuze kusende mina leyo nto angiyithandi. Hayi ngiyakuzwa ngicabange le akusona isinqumo engingase ngisheshe ngisithathe ngoba njengoba usodlule komunye umuntu owumuntu wesilisa futhi kunzima kakhulu. Kuningi ukugula la eminyango nami ngifuna ukuyithola sengineyinkinga. Alright, ngiyakuzwa. Yeah. Ukhona yini umuntu osempilweni yakho manje? Ayena ukhona. Bakhona noma ukhona? Ukhona. Ukhona, okay. Senesikhathi singanani ndawonye? Hayi sesinenyanga manje. Okay. Yeah. And wena awumfuni umuntu uzoshintsha ubulili aphinde abuyeze kuwena futhi. Ukube ube nobulili obufanayo ke
Ngabe mhlambe mhlawumbe besixoxe enye into ngalokho Okay. incane. usamthanda? Hayi yona ikhona indawana. Okay. So mase azame kangcono nje aphakamise amasokiso. Mhlambe njengoba usisinqumo awukwazi ukusithatha manje. Mhlambe zingase zifinyezeke izinsuku zokuthatha isinqumo sakho. Uma ngase nje. Hayi yena mengazikhombisa ngempela ukuthi uyimisele kangakanani ukuthi sibuyelane. Ashintshe indlela zakhe naye. Ngoba angeke ukuthi ngizothi sengizimisele sengibuyelile naye bese futhi umuntu angijikele endleleni angitshela ukuthi hayi usecela ukuphinda aphume futhi. Okay. Uyimisele ngokuphinde uhlukane naye. Sesinoma usuyimisele ngokuhlala naye. Ngimisela ngokuhlala naye manje. Njengoba ethi ukhona ke umuntu athandana naye njengamanje uzizwa kanjani? Hayi kubuhlungu kakhulu. Okay, kodwa uzomlinda athathe isinqumo lesi. Yeah, ngizomlinda. Uzomlinda. Yebo, ngizomlinda. Okay. So awunakho ukuthi mangasebuyele kwena athi ngoba nakho nginomuntu and sengikhetha ukunquma ukuthi ngihlale naye lo muntu loyo not wena. Noma athi noba u2. Ngeke kwazi ke. Ngobani? Hayi ngeke sibe babili. Hayi ngithanda lento. Kufuna ukuba ngedwa nje ngisekuqaleni. Uyamuzwa uthini? Ayi ngizwa kahle. Uzizwa kanjani ngale eshoyo? Ayi kunzima kulento ayishoyo ukuthi futhi kahle futhi yena angixoshi ingane yabantu ingangonanga ndawo. Ukuze yena abuye. Wena ufuna ukuba yedwa nje ngasekuqaleni. Hayi bake bazama ukubambisana sibone ukuthi amasokiso ahamba afika. So if akabi nankinga yokuthi bazoba baba2 mhlambe ungaphuma nesinqumo right. Iyahlafuneka leyo. Iyahlafuneka. Iyagwinyeka kodwa. No way. Iyahlafuneka kodwa ayigwinyeki. Ayigwinyeki. Manje uyimisela ngokuyiphimisa yini? Hayibo. Ngizenzini ke le. But at least ke ngicela umshiye namazwi ke azoba yithemba enhlizweni yakhe ukuthi nanoma bekuthiwe kuyenzeka uphume nesinqumo esizomjabulisa yena kuba ukuthi uzoba right and uzocabanga kahle. Hayi kona ukucabanga ngizocabanga ngoba sahlalisana kahle ikona ukuthi kwasuke kwafika indaba kanje. Nami futhi ngibe nako vele ukucabanga ukuthi nami ngabheda nami. Sonke sinawo amaphutha so ngizoke ngidle amathambo engqondo sibone. If uyayibona ke umuntu onayo kwezothando le video le uma ngabe kuthiwa iyafinyelela kuyena ndlela thizeni mawubhekile uzozizwa kanjani ngayo? Nizoxabanela lokho nalokho noma mhlambe akasuka umuntu onolaka? Hayi naye umuntu onolaka kodwa phela ke njenganongumuphi komuntu mesabudlene nomuntu vele uzophatheka kabi. Kodwa ngeke ngakubeka phambilini vele ukuthi inhliziyo isakhona futhi kwenye indawo. Okay. Wabukeka umuntu yena ongayilwisi ngoba naku phela umuntu engekho phambi kwamehlo akhe. Kodwa sazi ke manje. Ngicela ukuthi ngivele ngiligoqe uhlelo kodwa ngicela usale nokuthi uzocabanga into right and ongenzeka ikujabulise lento ezoyicabanga. But ngiyakubongela ukuthi at least uzile. Ngiyabonga na. Mbuka lapha ekhaya ebafethu. Mina nginethemba lokuthi lolu lusazohlangana futhi isikhathi eside. Kodwa ke mhlambe into engabasiza ukuthi kube khona imigomo nemibandela asebezophila ngaphezulu kwayo ke manje since bebuya esimeni sempilo esinjeyana lesi sabaxabanisa ngaphambilini. Ngicela usingakhohlwa ukusubscribe, ulike, ushare, mina ngithanda kakhulu. Bye. It's the Black Life TV.